Asibingelele bafowethu lapha ke sisenkandla endaweni yaseMandaba lapha khona ke umculi kaMaskandi ogama lakhe nguKhuzana Mfoka Mpungose ozoba khona nodwendwe ngomhla ka15 ngomsombuluko kuwona lo esiyakuwona so bafowethu njengamanje sizonikhombisa nje bafowethu ukuthi ke ngendlela osekuhleleke ngakhona uma ubheka nje even indawo even uyabona ukuthi kuyaqhubeka nje bafowethu kufika amaloli njengobona nje ukuthi ke ngempela kushodi ngabo ke abantu ukuthi ke bezothamela wona ke lo mcimbi omkhulukazi kangaka kanti uma ungasubuke lapho njengoba nje ucameraman wami uBMCV ekutshengisa la ukuthi ngempela ke iseMandaba ke isezweni bafethu elisendaweni ke yasemakhaya uma ubheka ke bafethu indawo seyigugulwe zonke uma ubuka nje nalapha phansi uyabona ngempela ukuthi ngendlela okuhleleke ngakhona yize ke bafethu singenalo ulwazi kodwa ke ukuthi mhlambe kwenzakalani because uyabona even nala ukuthi ngempela indawo njengathi mhlambe ilingane stadium kodwa khona okuzokwenzeka uma ubheka bafowethu sizonithatha nje sinibeke ukusuka nje nokuhlala kuzo zonke izinto mhlambe ke ezizokwenzeka BMCV News Siphiwe Ntombela ngikubekela ngiseMandaba. If ukuthi lapha esigcawini zobe khona izindawo ezeyo Nengitshela imbangala ngithumela amatheke. Amatheke. Ipeshe vele ihlale ube ngathi into engihlezi ngiqhubile. Siyela ke. Othi shaya isikoleni ngifunda kuso. Malokhu baba ngophondo lapha. Ozan phela phela. Kumani zena? Niza ngapha phela. Ayinoni so. Hayi ngiyaqala ukukikizela selokhu sila. Ngiyakhetha. Ngishutha ngeyami ngoba ngithembe umuntu phakathi. Uthole lo muntu. Ubani omunye futhi? Sure. Engathi singaya ngale. Sibukela ngasonkeni. Asidumisa kakhulu so manje. Lapha ubela khanyisa. Uyasesaba njalo bafuna. Ayisishodi ngesizathu nje sokuthi wayinika isikapho
ngoba wayiphasa kakhulu nesikole nomweqa. Hayi siyabonga hey. Akenzanga lento ezokubheka ngishiyeke la. Ayisuke eThekwini lo. The qhawe isiphi isizathu qhawe sokuthi isikole sinikele qhawe lakithi sizophikisa nangimpho kakhulu. Sizokhokhela isingisi sethu lesi asikhulumayo esi-international. Yeah. So kubalekile ukuthi njengoba eqhubeke lokho ehamba yonke lento impande zayo zisesibhakabhaka. Oh yeah. Yeah, nokuyisikole ke esiqanjwe ngegama lakhona la ekhaya. Yeah. Hayi siyabonga qhawe lami ayikhala nakhiphi iqhawe kodwa hayi ageke Imizizwe zonke. awusuka hayi siyabonga. Bafowethu ningakhohlwa ukucofoza lapha na ukusubscribe. So nithathela nje bafowethu konke okwenzakalayo. Hayi kabi yami. Hayi. Yaphila kabi yami khamba kanjani? Yeah. Eziyakhala. Ayonakele ongaphansi ongaphezulu. Hayi kodwa ke iviki lengqola namhlanje leli. Iviki lengqola. Ngoba kukhuluzele. Lezi uyithathe iblezi. Yazi. Oyiphathisiwe. Oh yeah. Ziphume ekhaya. Bengithi mhlawumbe uyadonsiswa kuthiwa ayifethu awusize manje usidonsele. Ziphuma nje ekhaya. Yeah. Iphuma ekhaya izele. Iphuma khuzwayo. Yeah. Hey cha ngeke umlando lona mfethu isipho isizathu mfethu ukuthi mhlawumbe nawe uzophose ishebe esingaka. No, umuzi waphuzwa nje uthatha isinqumo sokuthi pheko kuphilisana neminyaka esesiyisebenzile nayo insizwa. Yeah. Sakubona kufanele ukuthi kufanele kube nezinto ezizoba uzolekelela umsebenzi wensizwa sihamba nawo nesiphila nayo. Nesesiphile nawo ukuthi iba ngelide ukuthi umcimbi wayo uqhubeke kahle konke kuhambe kahle. Ayiwenze kakhulu wenze mawala. So mfethu mhlawumbe nje kubantu mfethu yini okungathi mayigqugqumezela kumuntu osukuphila naye uyayizwa lonto leyo uma nje mhlawumbe kufika ikhazi zomzima nekhathi mhlawumbe ezenjabulo. Ngakubaluleke kakhulu kumuntu manisuke niphila kufanele ukuthi niphile ngeqiniso. Yeah. Noma nini noma kuphi niphile ngeqiniso akukho kubaluleke kakhulu ukudlula iqiniso ephileni. True. Ukuphila nje kwabantu ukuphila nje komuntu uma usukuphila naye. Yeah. Ugayidwe nje iqiniso. Umgogodla ukuphila iqiniso akukho kubi. Hayi nakuzwa qhawe lami hayi siyabonga mfowethu mntaka baba hayi kwakuhle mfowethu baba hayi awunkabi yami hayi ayimshubo lo yayizwa lonto leyo uza baba bafowethu sizonithathela nje kusuka nokuhlala awusuke baba out awuze kancane ngala awu naba nosikhakhana uyacabanga tshela ngizoyigaxela la yakuxela wena unokuba ngathi into encane nje ugaxela lo ukuba ispace asisinza yakuxela akulethe bethi ibindalo cha manje ngabe uyadelete manje ngabe ufaka amakhadi Sahamba phesheya yabo
ngibambela phela mic ngibambela ya ngawadlulisa nje bese amazwi ya mhlawumbe ya iqhawe ya ngoba bamba mic okuyipex bamcela ukuthaqaza thale nchaqa siyabonga ya umfaka kodwa bethu umkhakhazela ya sehluleka mshopoma bamsana kwabo siyawazi kudala kodwa manje sungathi ke kwenzakala into entsha uyokhulisela ngiboneka siyabonga qhawe lami no kungakuthi ikhamifaki ngathekela ngile bese ngena ke okay ecela uyihlehlise nje senzele ukuthi siphumelene inkomo bese ngena ngeke hey bambe no bambe hey ndaba ezethu angisathenda omavavala ekhaya ngizobuya kwena abuya ngaphezulu bamba thu iwakubambe ngaba okotile ephuma umoya bamba kahle thambile nalo hawu amahene sagakashela Jehova hayi akuyazi hayibo hawu hayibo uyibambe ifekwe idrink bizo
Uzingaki lezi? Oh iKapa. Nenkomo? Ntathu. Oh ya. Hayi kuqelaziwe. Okwayibona into enje emlandweni kuzophekiswa nje. Just isipheko. Ngathi ngizophekiswa isini. Uzosina uthi usina. Awusuka. IKapa ingaki? IKapa so 8. So 8. Zimsisi. Ngona bathi. What is? Okay. Ngiyazokhoda ngiyabona. Awu, manje msini wabona. Wakumahelisa Hey. abantu laba kubukela. Hayi. Hayi. Abantu bagene ibanga. Hawu. Phela manje professor. Amamathi. Angathi. Nata kodwa eceleni mahesi. Uzoba lesihlo. Hayi nale monto yana ishesa. Akulo uyihenisi shaya. Hayibo. Kudensi. Beyibona ngibeyibona. Ada kazi. Ama-audience lawa. Ama-bells. Hayi. Anime ngisonzo lo. Hawu, then finish. Vele bawuthengela lo ngudwende. Thengeke lo ngoba. Then finish. Check Daniel. Hawu. Ngai kuza isali bongo. Ubema ingekho. Sisa. Weza. Khathele. Hayi. Ngiyazi. Bese bebe yaphi? Kodwa yini into enenza la ekhaya? Esibulalelana. Hawu. Hawu. Angiyazi-ke le. Ibongwa ngani into nje? Yini esetshenziswa uma ubonga into nje? Ngalokho okwenzayo. Yabona lokho okwenzayo. Lokho ukuthi nawuhlonipha abanye isibongo esikhulu nje. Esibongo yothathile isona sibongo esiphele. Ayisikho futhi esinye. Hawu, cha kahle ni. No, kabe abawusasho. Hayi akusasho. Uthula uthethi. Eboxini. Njengoba sasisho sithi ezizinto sisele. Cela sime ngapha. Uphumphumose. Nizethule. Uphumphumose. Oh. Wedlaba, angikhobela nangiphumose. Asana bethu futhi. Hayi. Ayilishisa ngcono namhlanje izolo bekunyiwa yabo. Uthi kusho usathana hlala phe kwalo. Ayiphumile. Sashana kumzana. Ngeke lokuthetha ukuthi ngane ecele. Bese ngabe zethu aseyifuna yonke into. Azizini fasile lapha ziyangena.
yini libaba laba ngikhasela izinto. Oh iyabamba. Bisifuna ukuthi seswehlisile umthwalo enesithumbe wona siwehlise. Manje ke siyalokhuza lapha asazi ngempela ukuthi sothini. Cha Khawusi. Akukho okuningi thina esingakho. Njengoba nawe washaya incingo mfowethu washo ukuthi leli jubane besihleze sikushaya sikhupha ngalo sesikwenyanya. Wathi hayi usuyayibophezela nawe ukuthi hayi uyiphosa khona la ungazikhona ukuthi kuyashisa noma kunjani. Kodwa ngoba sikhona wathi hayi usufika ubambelelela nathi sibambe khona. Bese sithi-ke ney'nsizwa sihambana nangu wethu nala cha size nathi la ekhaya wethu sizofakazisa ukuthi asasisho sithi mina ngangikutshela ngithi ngisho ungafa ngeke ngize ngize kini ngeke futhi ngize ngikhale kwakukhala ngakutshela nje Nquma esediphu kanje. ngoba awufuni ukwenza into thina esiyibona izokwenza umuntu ufuna ukwenza leyo kulo sithi hayi kumnandi siphila ndawonye siyafonelana cha ma ufuyi lento eyiyona ngeke mina ngize ngibe ingxenye yokuthi ngumfowenu noma ngubhuti wakho kodwa ngoba usuthathe lesi sinqumo ke sathi hayi sishaya ihlombe kakhulu siyajabula nathi indlela esijabula ngosishaya uvalo ngoba sibona ngathi lezi inkulumo nathi esigcina singazoyiphendula sithi usuyiphendulile sasithi ke mfowethu hayi asize nathi ekhaya soqinisekisa nje kahle kahle ngoba sasingaze size la ekhaya bekuyindlela ukuthi sibone indlela ezala ekhaya ukuze mase ngelanga lomcimbi singabe sesiqala phansi kufonela sithi kuphe ekhaya kodwa sesikhaya kube khona nathi esiza sikuphethe nawe ngoba uzofikelwa abantu nawe ubone mfowethu ukuthi ikuphi la ungaphesha khona nazi iphuzo nawe uqalisele lapho uqalisela khona khona ayigcwalisa into nje ngivele nathwala khona ikaphu la phezulu 8 senzela ukuthi ngoba phela ikhona ikhulu nawe ezofika nabantu abakhulu nawe kufuna abahlonishwe ekhaya babona na ukuthi hayi lokhu ngingakwazi ukuphosa lapha ngivale nami ngixoshisa abantu egcekeni likababa ngendlela ehlelekile khona nenkomo lapha ngemva entathu cool. Hayi kuyacoba ujabula uze ungabusazi ukuthi ujabulela yini ngoba sesibonga nje ukuthi nani nigcine senifikile njengoba kade uchaza ningasezulu lokhu nibuza ngasenisa kodwa nje hayi kungapheki kwamandla sibonga ukuthi izandla lapha ebeyihlanganisa khona siqhubeke nempilo ibe khona kube into ezohlala ikhona ukuxhumana kwenu asingekho sasingazi lutho kodwa abaningi abantu sengibabona ukukhomba ukuthi ke mhlambe nale ndoda iyabaphilela abantu ingakho kubonakala ngabo befuna ukuzobona ukuthi kuphi bese sihleke ngempela lesi siyalo sokuthi akabe indoda njengani ngoba manje nabo bekusaka nje ukuthi umuzi ubengazi ukuthi akekho unkosikazi ukuthi wani kulumuzi kwabani ngelinye ilanga mhlawumbe bekuphuma igebengu lapha singese sithi siyedlula ukuthi ufunani la ngokuthi manje akekho umuntu oqondile khona sibonga kakhulu ke aba namadoda abemkhuthaza ukuthi uyafuneka lo muntu owumama lapha egcekeni hayi isandla seqe ikhanda bakithi ngisho abasebukhosini abahlangani kanje ubezoze benomsindo wabo nabo sithi awu sekuyobona inkosi ikhuba mfethu Gawazi baba sabonga kakhulu kwamukela ekhaya kodwa nje insizwa le asiyazi manje uya nje ubesho mababa asihlupha sehlika hayi
ngekusalunga mina ngihlala ngibuza ukabani lo muzi uhlalaphi ngaze ngamtshengela ngathi uzodiliza umfazi wakhe uzofetha ngifune iCameroon uzoqala phi so sizobonga njengoba esho uMboma sizobonga mfethu ukuthi lokhu ziningi ingane iza ngemuva ezibukela kuyena ukhulu so lokho akwenza-ke okwenzelela kuphela kodwa kuningi obazofunda kuyena okuzobakhuthaza so thina njengensizozala enkandla-ke okubaluleke kakhulu ukuthi ungafiki abantu la endaweni yakithi kufike bathi bafike balamba ngoba mabethi balamba kakho bosho balamba kithi inkandla so kubaluleke kakhulu bekuyilokho phela akazange asho ukuthi ngiyashoda wasimema nje ukuthi ngiyashada njengempilo-ke siphila siyazi ukuthi sizamayenza okuhle kufanele zivele sizoyilelela abantu mabeze kukhuba beze kuthina enkandla indawo yakithi izoba nesithunzi ngiyacela kuba kwethu ukuthi uqhubeke wenze okuhle endaweni khuthaza izingane bese sishana amazwi-ke mfowethu lokuthatha umfazi namhlanje indlela zakho ezobafishane sesikhuma njengobhuti abadala ngaphandle kwesilethuko ezobafishane kufanele wazi isikhathi sokuya ekhaya nesikhathi sokuhamba ekhaya ungalanda ingane yabantu la sijabule sisulethe umfazi bese kuphinde futhi engasanakelwa umfazi ondliwe umfazi anakekelwa umfazi yabekezelelwa mfethu uyahlonishwa futhi la ekhaya umenza ahlonipheke wena uzomenza ukuthi ahlonipheke ekhaya nokuthi amukeleke umfake emndenini kube kuhle sizabona kodwa mfethu usebenzile nto hawu ayi akukho engizokusho njengamanje phelelwa amazwi angazi kuthini cha ngivophela manje awuveze ngegodi phela kade umfihlile mfethu awu nje sesifikela ekhaya vele hayi cha nina ngaba kuvezela impela-ke awu hayi siyabonga into eseniyenzile la ekhaya usekhulumile kuMpongose ngeke ngisakhuluma emva kwakhe so ngokuthi nje nginethule ukuthi abanewethu ubaba unala lo wamathole funeral bese kuba umavava uyamazi oh hayi sekuyabona wazela sekuyabona wazela khona la indlela khona ugqokele lodwa bese kuba-ke uGamdana nomnewethu lapha noma igama lapho uShezi uDlaba oh hayi sengiyabona ibala lo kade sisuka la hayi no wakwabo-ke umavava lensizwa kade ila cha siyabonga kakhulu asazi thini sivele nalithwala lonke udwendwe thina sidingi sivele nje nalithwala lonke ozosho ngomlilo lokho okwenzile okwenzayo ukubonga kuthina okuphelele ayi akukho ongaphekwa lokho sesingasasimukeli babudu yeah cha ngizocela ubudube mhlambe senzele ukuthi sifake esibayeni khona ezokwazi ukuhlehla leli truck siye ngalesibayeni insizwe yayingifundisa le hawu le engishaya kabi Dube siyaphila njani manje mangibona uvala uliheqe ungathi uzothi angikhangele sengiphatheka kabi mase gana ngoba angisezokwazi ukuthi ngithi uzolanda umzali awu siyakwemukela uThish Dube namanje kusekuThish Dube kiba kusuku yebo ngifundisa from kwa grade 8 kwaze kwa grade 12 so usengapha emfana efile hayi makuzolokhu zigate izinkomo zakhona zibona ikhulu hey umlando hayi angiboni yazi singakwazi ukuyibona kanjani mase sivele lihlehle itruck silandele bese beyikhiphe lesibayeni
Oh, Ukuze bezovele bezehlisa. sikuphansi sibaya. Nasi nje la eduze. Uzohlehla nje yena aphume thina sizokwehla la. Oh, Yeah. yeah, right. Yeah. Kodwa mhlawumbe singaqala ngalokho okudinga ukwehla la okwamanje. Bese iphuma. Oh, okay. Ozanini nizobambisana. Ozabafoshiya phansi lokho kuphethe. Hey, Ozala. hayi. Sibulala. Ayinasibulala. Sengibonga nje ukuthi ngoba nginawo ushukela. Abese ngibuthwa phansi manje. Nina umuntu ngambulala. Ngambulala kanjabula, Hayi no sehlisa nje sikubeke la. Sicela ukuthi kubeke nje la. Noma nikubeke la konke. Siyobuye sikuthathe later. Angila ngahlisa nje la. Ha, Ozala. yiwo phela wabulala abantu bawu10. Ayisendele la. Kade ngisho sizane ukuthi ayifuna kusendele ama coordinates la. Shop ukutsala. Intelula la. Hayi nginibele ngale kweinkomo. Sizovala ngefence lapha. Ayingcono ichopha cha nami ngeke ngakuphinde ngijobela. Yabona mose wehlala shempuleni lo ngale. Asibeke ngapha sonke bafa. Asibeke ngale. Oh. Oh, asibuyeleni ngapha babeka ngapha. Hayi ngangani kubeke ethunzi nathi safuna sikubona. Cela nikubeke nje la obala. Cela nikubeke la. Zobiyesi. Awelam. Hayi siyaphila cha. Yeah. Siyaphila. Hawu, kamera. Kanti ayikho into bengizayenzile. Bengizana kahle. Hayi wasekahle. Anta makwa. Ha. Ha. Tat. Kata ngamala. Sibamboga. Ngizosho lokho ngoba ngizosuke ngikhulume kanti akufanele ngilokho nje umeya angithume khona bese sekuba umphathi womkhandlu iKingcetshwayo ubaba uSotobo PPSB naye uthumile ukuthi ngilethe iguqa elizoba isipheko lapha koKhuba ilokho engithunyiwe mina beNdlovu. Yes. Oh, siyathola. Uyisithunywa sesekhulu zethu. Sithi-ke nabo usibongele kakhulu nalapho bathathe khona kwande bakusey'nhliziyweni zabo ukuthi bakwenze lokho. Thina singathi bawaphungusile besingalindele okungaka mhlawumbe singajabuliswa ukufika kwabo uma befikile. Siyathokoza kakhulu. Ubaba lo, ubaba wami ondunankulu wenkosi. Ubaba ongizalayo ungogcina
kwabo uyena wamshelile yena uzala lo umfowethu oculayo ukuthi umkhulekelo sesele yedwa ke uyena okhona njengoba sebashona bonke obaba no auntie kwasala yena no auntie babe u7 ekokucakwe sebesele babili akakhulu khawuzande yebo siyabonga ugogo uma wakhe mina ugogo wami hayi siyathokoza Nathele sihle. yebo Kufanele imizwa yobaba mkhulu ivuke. yebo Abekho futhi aboyivusa ngaphandle kwethu. Ingafiniko. kodwa uthi uMthobisi ubengesaba ukuthi niganiwe nonke shabanela ubezofika uyincoma kanjani lento engakhali sekusho ukuthi ubezothini yena bezothi isikhathi esihle sithathile yena engasithatha ayiyasho nje udube ngoba nathi kade asithatha lesinyathelo manje ngisho ukuthi inzima le umuntu ongasithatha lesinyathelo hayi siyathokoza sicela izivele sikuphume siyifaka lapha esibayeni yes siyabonga khona lapha ngemva kwaloya muntu sithe sizovele sifile indawo yebhanoeli ya Why must decide ukuthi nomuntu uza ngeyakhe? ayikhulu kakhulu leyo ya inkulu izonela azonela ya Monday ngani manje cha kanti ilong weekend angithi kade sikhuluma uthiwa naye uzani laba umcimbi ngomande ngathi mina ukufanele ayikuzani ngithi ngenza ngikuzani ukudlala ngathi angifona sengithaba noma nje upidate hayi u15 ngomsombuluko wangifonela ekuseni wathi Kwakuzama ebusuku kwangakuthiwa. wase ngifonela ekuseni ngosini bangimfonela nje ekuseni wathi hayibo album azoyikhipha bese hayi mina ngangindlalisela nje wangifonela wathi awubheka ikhalenda lakho lapha ubuke 15 Ayinamwaca ke ngibona i15 Monday. hayi ngisho ngabe ukuthi vele long weekend Akhiphe lapha izovuleka ngale. hayi sicabanga ukuthi avele uyikhiphe ngapha sizovele sime ngezansi lo hayi right abanye lapha abanye bemela hayi izihambela ngoba walibanga abanye ngapha angingayibangeli nje umsindo izokwenza ayiboneze hayi sukani madoda phakathi kwesihlahla yala ikhaya le ndoda Bhiliki uzalo mkhulu omdala baba nomncane hayi no ubaba wakho uzalo mkhulu omdala umfowethu umfowethu omdala kahle kahle masikhuluma sithi ekhaya ekukhulumeni sibe sisho imizi sahlangene abantu abahamba nalogama ayibona siyibhoba ngqo hayi wemadoda ozani nangapho ozani mina ngapha ningadluli ana bavula umkhulu uvula ngapha mana lapha kuphela usakhwela la emzamo izimvu abazehlisa belethe la ngasisibayeni bayilethe nje ngala ngasisibayeni bese bevala la izansi yes yeah mana induku yazo lezi akuyishoka Siguphi? Okay. Wenze nje ngamnalo ulaka. sawe ke wona into kuyibhuka ngabe yisukela
Oh. Hey bafana. Umuntu ufunda zaphi? Kho. Uyaphela. Ufike nini? Oh. Temina. Hayi ngeke awu mthethwa. Awuyazi bese ngisho bese. Awumadoda inkunzi yami izoyidla yonke nje iyodwa le. Ilethela isithebe sayo. Asidingi ukuthi ngaleli yala inyama singayithola.